Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zingabukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. If he found anything wrong with the task team, he could say that task team, I think you need to disband it, and we can engage in the terms of the why and how and so on. Umkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene Ufani Masemula ugxeke ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu phambi kwekhomishana kaMadlanga njengoba ethula ubufakazi bakhe namhlanje. A city that attracts investment, a city in which people see their own future being realized rather than a city to try to escape from. uHelen Zille uthi akakungabazi nakancane ukuthi uzokwazi ukuguqula kabusha isimo sedolobha laseGoli uma ethatha intambo njengemeya. Liphindela hlehliswa inkantolo ephakeme yasePitoli icala labasolwa ngokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Sikubingelele mbukeli sikwamukele eindabeni zasemini zethulo noxolo uMamtshali wakwamali sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyela kanye nathi namhlanje emini. Umkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene Ufani Masemula ugxeke ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu ngokuxambukela emsebenzini wakhe ngesikhathi ekhipha umyalelo okuhlakazwa kwethimba ebeliphenya amacala okusocongwa kusombusazwe esifundazweni iKwaZulu-Natal. uMasemula ungumfakazi wesibili ukwethula ubufakazi kule khomishana eqhubeka ekolishi iBridget Mabandla Justice ePitoli. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufani Masemula ugxeke ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe emsebenzini uSenzo Mchunu ngokuxambukela emsebenzini wakhe ngesikhathi enza isinqumo sokuhlakaza ithimba eliphenya amacala okusocongwa kusombusazwe esifundazweni iKwaZulu-Natal. uMasemula uthi kwangewona umsebenzi kaMchunu ukuthi alawule ukuthi kusetshenzwa kanjani eminyangweni wamaphoyisa. If ever he found anything wrong with the task team, he could say that task team, I think you need to disband it, and we can engage in the terms of the why and how and so on. But to go further to say disband, but then after saying disband, then you go further to say now, not even tomorrow. I think that is totally encroachment into the mandate of the National Commissioner in terms of performance of my duty. Uphinde wachazela isigcawu ukuthi angayithobela uma kwenze njani imiyalelo isuke iphuma kungqongqoshe wamaphoyisa. My understanding and his understanding probably will differ, but if he says this is what I'm giving this instruction, you must do it, and there is an explanation why should one do the instruction, we will engage on such a matter, as to where is his powers does it end up. uMasemula uthi lokhu kwanqinda amaphoyisa ekwenze nomsebenzi wawo ovele ubucayi. The outcome of this highlights both the complexity and the challenges inherent in prosecuting politically related cases. As I said, commissioners earlier, the cases are quite very complex when one investigates them, so they need more skill, more time. Iscawu siyaqhubeka. Kusenjalo inkantolo ephakeme yaseThekwini kulindeleke ukuthi maduzane igwebe othinteke zahlakalweni zecala elihlobene nokubulawa kosombusazwe eKwaZulu-Natal. uSabelo Phewa uzogwetshwa ngecala lokubulawa kwaye ngumphathi kumasipala waseRichmond uSibusiso Sithole owadutshulwa ngo-2017. umasipala kanye nabomndeni bathi sekunesikhathi balindela lolu suku lokubona ukugwetshwa kombulali kaSithole. Social lentuthuko nelokushintsha nje umphakathi uthuthuke. He was a member of African National Congress in good standing, and wayephinde of which now I'm also a member because we are an ANC-led municipality. Kodwa he went beyond yabo political affiliation, yabo he assisted wonke umuntu ngokulingana, washiya imake elikhulu kakhulu. umasipala wethu kunezinto esisakwazi ukuzikhomba ukuthi za achieve yena. Sizizwa sijabulile kakhulu ukuthi egcineni nje sekuzotholakala iclosure, umndeni uqhubeke ke manje nempilo yawo because
Kusukela nje ngo-2017 siluke sihleli silindile and kube isikhathi eside esingenampendulo, so sesiyajabula ukuthi ekugcineni finally sithole iclosure. Usihlalo wesigungu esiphezulu se-DA uHelen Zille uthi akakungabazi nakancane ukuthi uzokwazi ukuguqula kabusha isimo sedolobha laseGoli uma ethatha intambo njengemeya. Iqembu lisanda kumemezela uZille njengelizogadla ngaye eGoli okhethweni lwangonyaka ozayo lohulumeni basekhaya. The voters need to realize that the city is almost irreversibly broken. But I don't think it is quite there yet. I do think it is reversible. Otherwise, I wouldn't be trying to do this job. Njengoba iDemocratic Alliance simemezele uHelen Zille njengezogadla ngaye kwesobumeya kumkhandlu waseGoli, uthi abavoti bayibuze beyiphendule bona ukuthi ubani ongalungisi iGoli njengoba selinjena nje. When people cast their vote saying, who is going to get us reliable water in our taps, reliable electricity, passable streets, clean streets, a city that attracts investment, a city in which people see their own future being realized rather than a city to try to escape from. Which individual is going to be the best leader for that project? Think of it that way and make a choice on that basis. uZille uthi uma nje engakengena esikhundleni sokuba imeya yomkhandlu dolobha, izakhamuzi ngeke iphinde ikhale ngokuthi ayinawo amanzi. Ubese ihlabe ihlikiza indaba ukuthi iminyaka yakhe ingamvimba kulesi sikhundla. My age is actually nothing. I mean, you know, I'm here, I feel as fit as I did when I was 25, probably more so. The one advantage I have now over what I had when I was 25 was that I have much more experience. Uqhubeke wathi nomengameli wayengase imithiyo ngenkathi ebalula ukuthi yenza kahle kuphi iDA. Of course, he's getting into big trouble for what he said. He told the truth. And the one thing that you have to know in politics, if you tell the truth, you get into trouble. uZille uthi okungabhekwa kuyo ukuthi efike esikhundleni seyihlaziye kahle ingqinamba egungethe iGoli nesixazululo esenaso futhi esezazi kahle nenyathelo okufanele eyibeke eqhulwini mangabe ithatha. Abameli ke bavumelene ngokuthi leli cala lingahlehlisela umhlazi 13 kuMfumfu nalapho bathi bazobe sebeqedile ukuxhumana nofakazi. Ijaji ke libe selihlehlisa leli cala. Those reasons, then the matter is adjourned to the 13th October for trial. Obambe njengomkhuzi wamaphoyisa esifundazweni eMpumalanga uDokotela uZefo Mkhwanazi uwachome uphaphe lwegwalagwala amaphoyisa ngokuvundulula isidleke seyidakamizwa eFallcrust eMpumalanga. Umkhwanazi ubehamba nezikhulu zamaphoyisa kanye nowengamele zokuphepha komphakathi ngenkathi bevakashele le ndawo. Obambe njengomkhuzi wamaphoyisa uqale wayovakashela umndeni wephoyisa labulawa. Ilungu lomndeni lithi umndeni ushaqekile ngokwedlula emhlabeni kwelungu lawo. Ukunzima kakhulu ukuthi samkele. Akusisimo esijwayelekile. Kodwa ke impilo yenzeka. Yena bekungamfanele kodwa ke impilo yenzeka. Amaphoyisa athalunywe indlebe ngumphakathi abesegasela kule ndawo afica abantu abangabokudabuka eMexico nowaseningizimu Afrika begaya idakamizwa. In Fallcrust, there was a recovery by the members while they were on duty, busy with Channel 2 and operation as we are doing it every time during the course of the week for 7 days. As they were busy, they got information that there is a suspicious place and police are requested to go and check. Umkhuzi wamaphoyisa uthi idakamizwe ishaqwe lapha ngezohlobo lweCrystal meth zibiza igidi ngegidi zamarandi. Wengamele zokuphepha komphakathi esifundazweni uthi iningizimu Afrika inenkinga yabantu abaningi abakuleli ngokungemthetho. Upon the investigation, we found out that this Mexican, they are here illegally. There are no documents that indicate that indeed they are here legally so. So the Migration Act will take place in terms of that. All of the things that they will charge on will make sure that we put a solid case against them. Amaphoyisa athi kunabathile abahleze ezithendeni ababandakanyeka kulobu bugebengu. Mbukeli sithatha iqu ezitolo kanti bangabe sibuya sokuphathela uWT. We've got meetings with many heads of states and of course participating in the UN General Assembly proceedings.
Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usetheleke eNew York eMelika nalapho ezobamba iqhaza emhlanganweni wenhlangano yezizwe njengoba ihlanganisa iminyaka engamashumi selokhu yasungulwa. Sikubikelela siphinde sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufani Masemula ugxeke ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu phambi kwekhomishana kaMadlanga njengoba ethula ubufakazi bakhe namhlanje. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ungena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomjalo bazo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usetheleke eNew York eMelika nalapho ezobamba iqhaza emhlanganweni wenhlangano yezizwe njengoba ihlanganisa iminyaka engamashumi selokhu yasungulwa. Umengameli uRamaphosa uyingxenye yezinhloko zamazwe angaphezulu kwekhulu ezizokwethamela lo mhlangano omkhulukazi wenhlangano yezizwe osekungamashumi ayisishiyagalombili. We've got meetings with many heads of states and of course participating in the UN General Assembly proceedings and many issues, also addressing various heads of state about our G20 Leaders Summit, our preparedness thereof. The issue of Palestine is also very important, which we are attending tomorrow. Kusenjalo ungqongqoshe wezohwebo nezimboni nokuncintisana uPakistan uthi sekulenqubekela phambili ezingxoxweni eziphakathi kweNingizimu Afrika neMelika ngesivumelwano sezohwebo. UTau uchithe isikhathi lapho ehlangene khona nethimba labaseMelika kwezohwebo. The US will give us a revised text on the basis of the comments and questions over the past week. We anticipate that would be given to us early in the next week. It would give us about 2 weeks to consider, to consult stakeholders, sister departments, go to cabinet, get a mandate and be able to respond. Ungqongqoshe uTau uphinde waphawula ngodaba lwesivumelwano seAGOA esizophelelwa isikhathi ngasekupheleni kwalenyanga. The general sentiment is that there is appetite to renew AGOA, but it's running against critical timelines. It ends at the end of September. Can it be tagged to a different bill is a question that the US congressmen and women have been asking, and they are considering that and different options about if it does expire, how to renew it as quickly as possible. Iphini likangqongqoshe wezemsebenzi kuhulumeni uSihle Zikalala utshela ikomiti lasePhalamende elibhekele imisebenzi kahulumeni ukuthi kuzofanele kubukezwe umthetho womkhakha wezokwakha ikakhulukazi enkampanini ezakhela uhulumeni. Ubekhuluma maqondana nodaba lombiko wophenyo ophathelene nokudilika kwesakhiwo saseGeorge eWestern Cape ngonyaka wedlule lapho okwashona khona abantu abangaphezulu kwama-30. Inhlekele yokudilika kwesakhiwo eyashiya kubhubhe abantu abayi-38 uninzi luzingxeleha. Emva konyaka esisiganeko sehlayo, amalungu eParlamente afuna impendulo zokuba kwenzeka ntoni kwakunye nokuba ngubani omakabe kwityala ngokubhubha nokwenzakala kwabantu. Why in those victims there is no one professional who died because they knew, they saw it, or this is not safe. And who was responsible? Together with that question, they must go hand in hand. Isebe lemisebenzi yoluntu nonatyiso lwenkonzo lithi inkampani eyayisenza lo msebenzi yayingabhaliswanga kwibhodi yophuhliso yeshishini lokwakha. Lithi umthetho uyalela inkampani ezakha izakhiwo zikarhulumente okanye ezikawonke-wonke zibhaliswe kule bhodi. Ezakha bucala azibhaliswa. We can have an in-committee meeting where such a report is presented to you for your understanding, but we cannot have a situation where we undertake a process that will compromise the investigations. Ibhunga lezokwakha lithi kubalulekile ukuba kwenziwe isihlomelo kwimithetho ejongene nokwakha. As a profession, we are concerned that in 2025 we are discussing buildings that are collapsing where we are involved. And I think that's the reason why we had to then come in and say, what can we do? And the reforms that the Deputy Minister has also reflected on.
Dinglulama Matya wendaba ze-SABC eParliament eKapa. Abahlaziyi bezobugebengu bathi kunesidingo sokuthi kubekwe eqhulwini ukuqedwa nya kwezibhamu kuzwelonke. Lokhu kulandela izigameko zakamuva zokugetshengwa kwabantu esifundazweni eMpumalanga. Izehlakalo zakamuva zokubanjwa kwenkunzi emasontweni esifundazweni eMpumalanga sezishiya abazalwane bekhungathekile. Kwesinye sezigameko umsola uDutshulo wabulawa ngemuva ukuthi izigilamkhuba zigasele esontweni ngesikhathi kunenkonzo yakusihlwa. Kwesinye isigameko abazalwane baphuca umakhalekhukhwini babo nezinye izimpahla. The acting provincial commissioner of the SAPS in Mpumalanga, Major General Dr. Zef Mukwanasi, has commended members for the arrest of the 5 suspects and the recovery of the suspected stolen properties. The general further warned that the incidents of robberies at churches and places of worship are not taken lightly. Njengoba amasonto amaningi esebenzisa onogada abahlomile ngesikhathi sokukhonza, amanye amalungu omphakathi athi izibhamu azihambisani inhlobo nendawo yokukhonzela. Many people will be in danger. Those who are coming for robbing, they carry guns, yes, but to us, we are going to church to worship God. We don't need to carry guns to church. Abahlaziyi bezobugebengu bathi umsebenzi osemqoka njengamanje ukuqeda nya ngokusatshalaliswa kwezibhamu. Criminals who are heavily armed, they hold the communities under siege and they are at war. So that's why we are saying state of emergency. We need to root out the guns off the streets from the wrong hands. Amaphoyisa eMpumalanga athi lolu hlobo lobugebengu lukhombisa ukungaziphathi kahle, aphinda anxusa abazalwane ukuthi baqinise ezokuphepha emasontweni. Umkhandlu wamagugu kuzwelonke uhloniphe ngeindondo abantu abehlukene, izinhlangano kanye nemiphakathi esaqhubeka nokugcina amasiko njengoba kubungazwa inyanga yamagugu. Kanti lo mcimbi we-11 we-Golden Shield Heritage Awards ububanjelwe eMbombela, eMpumalanga. Bekuwumcimbi obuhloniphekile oqhakambisa ubuhle bamasiko ngokuhlukana. Ngalezi ndondo kuhlose ukugqugquzela abantu babazigqaje ngamasiko abo. Heritage is our currency. It's who we are. And if we know who we are, we will know how to represent ourselves in the world. Number 2, everywhere you go, identity is important. Isikhulu esiphezulu somkhandlu wamagugu sithi basiza ukulondoloza kanye nokuthumela umlayezo wokuqhakambiswa kwamasiko. What is important and most critical about these awards, they lend themselves an opportunity to entice young people, really, especially content creators, to use their smartphones. Especially in this era of the 4th industrial revolution, to capture, the information. Phakathi kwabahlonishiwe kubalwa noDokotela Nothembi Mkhwebane owaziwa kakhulu ngomsebenzi wakhe oncomekayo emkhakheni wezomculo. Today we are proud of our heritage. We are here to showcase our rich heritage. Heritage displays our humility and young people are able to see how important heritage is. Sukela entsheni babe ingxenye yalomcimbi wezindondo ohlanganisa abantu abaqhamuka ezindaweni ezehlukene. I document mini series that teach young girls about stages of growth, what they should wear, what they should not wear until they reach a certain age. Kulombuthano kulonyaka kuqonyeliswa abantu abehlukene nezinkampani ezehlukene kuhlanganiswa nomkhakha wabacosheli wezindaba. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu.
Izinhlolisi zibeka lapha-ke bese kuphathele zona bayezoza kwethu neyindaba ngolimi lwesiNdebele magama nxihora lesihlanu ntambama ube nosuku oluhle usale kahle.